Ngiyanibingelela babukeli, igama uNhlonipho Mthembu and namhlanje uyibukela i-Lockdown News. Ngifuna nje ukubuza abantu ukuthi bafila kanjani ngoba utshwala sebuvuliwe. Ngiyayibona i-South Africa i-happy. Bafowethu anisondele nginibuze kabanzi ukuthi nizizwa kanjani ngoba phela utshwala sebuvuliwe. Yini manje lento? Kwenzakalani yini le? Bafowethu ngifuna nje ukwazi ukuthi ngoba i-South Africa sivele yakhetha ukuvula utshwala, nizizwa kanjani? Oh thina yabo nje bese kuvula utshwala sizothenga lapha utshwala e Egeshi. Egeshi sothenga utshwala egeshi sibuye siphinde ibonane futhi kusasa ngalezi khathi. Yakhumbula nje sishiyeni lapha ngaphansi kwamatrasi edladleni. Ashiyanga lutho ekhaya sambeni mfethu. Khona amabhodlela lapha ngaphansi kwamatrasi edladleni. Khulumelani leyo ndaba khona utshwala phansi kwamatrasi yabona uma kuyindaba letu kuyindaba lezi uzoyidilitha lento le. Ngoba manje yabo Bengingazi phela mina, bengingazi fanele ngisho, bengingazi ukuthi akufanele mina ngisho. sami. Sanibona he. Sawubona baba. Cela ukubuza indaba lesi. Lena phela i-Lockdown News. Oh, i-lockdown news. Yebo, baba. Ehhe, khona umyalezo engifuna ukudlulisa lapha yabo. Ngicela ungishiyele le nyama obuzongiphakela yona namuhla ngizobuya ngoba kulwehlanje ngizobuya ngomsombuluko ozayo ngisayothi nje kancane uyabo ngizobuya ngibuye kodwa ngicela ungayithinti. Ngiyakutshela, once wayithinta soxabana. Baba, baba. Uhambe kahle baba, uhambe kahle. Uhambeleni? Uhambe kahle baba. Cha phela bengingazi phela mina hawu. Cha phela sesihamba ke manje. Yashiyeka yashiyeka umlayezo la. Bafowethu. Khohle ukuvalela iqhude lami izolo. Wentombi uthatha iqhude lapha ezansi eduze wasesangweni ulivalele lapha ngikhohle ukulivalela bazoze belitshontshe ubaba ungwane cela ulivalele nenze lokho ntombi ningakhohlwa asambeni ndoda Asambeni mfethu. Bafowethu, bafowethu. ngakhohlwa ntombi Mfethu, ngiyazi yini lento umakhathi nizoyikhathala ephatheni ngoba yes sambeni samsegeshi. Wona lishumi lapho ngisengikawuza lapha Sibonge, sibonge, sibonge. Sibongile baba. ishumi baba Sibongile baba. Nihambe Ngomile kahle. mthazi, ngomile. Khosh, cash, nihambe kahle, nihambe kahle. Ngomile mthazi. Babukeli. Nani niyasibonela ukuthi iSouth Africa ikwaziyo nje ukuphuza. Ngibabuza umbuzo obalulekile ukuthi bazizwa kanjani ngalesi simo lesibucayi. Bona bacabanga ukuphuza, bacabanga yonke nje yonke lento le. Hayi, sinyonela kahle.